Uvumelane noMgibe ke umlisi okhuluma kule video ngevideo ayenzile uMgibe enkundleni zokuxhumana ethi angeke azavuma indodakazi yakhe iShadeni nobaba omdala. Lolu daba ke lithinta abantu baseNazaretha likhande enkulu ingxabano enkundleni zokuxhumana. Ngisacela ke sithi ukulalela imibono yabantu ehlukene ababenayo ngalo lolu daba. Hayi, yabona ke lapho. Sengingamsola nje uMgibe. Ningamsola uMgibe ngoba abantu bathatha inkolo beyifaka engqondweni bese ivaleka ingqondo ingasebenzi. Usebenze lenkolo nje kuphela emakhanda. Mina nje kodwa uMgibe la ngimsoli futhi ngeke ngimsole. Umnomzane nje onengqondo ongathunyiwe indlala angeke awavumela amasimba enziwa lapha kwaShembe. Ngayo nje azawavuma. Umnomzane wambona evuma lawa amasimba enziwe lawa amakhehla lapha. Uthunywe indlala. Uthunywa nje isisu ubona ukuthi wavuka. Noma uzama ukuthi uthathe inkolo wayifaka kakhulu la ekhanda yazamvala ingqondo, yamvala amadlebe, sewazi ukuthi into ephilayo nje enengqondo uShembe. Ayikho into engcono kunoShembe. Ngaye kuyiphikisa into eyenziwa esontweni. Mawuyisithutha vele somnumzane esingakwazi ukuyimela. Uyohlezi uyisidawudawu nje ulalela lento eyenziwa esontweni. Bathi noma benza amasimba bexhaphaza izingane zakho nawe uvume njengobaba. Awusuke ubaba wesidawudawu sekhehla nje nawe elisangene elithunywe indlala. Phela. Ayo mina ngifemqhumsela walo muntu lo ngesibhakela thatha iwisa lami ngimdibhe phansi. KwaShembe yona loyo. Fika ngishaya uMshumayeli ngimchithe ngeqhupha ngimdibhe phansi. Awungikhipha phansi kwa intshebe yoMshumayeli. Ngeke ngivuma amasimba. Akufuneka kubizwe yena uShembe ezena ngokwakhe la umduduza azochaza. Ngasikhathi sokudaba. Lokusetshenziswa igama lenkolo kumele igama lenkolo kwenziwa amasimba. Xhashazwa izingane. So amasimba la xhashazwa izingane ukugijisa igama lenkolo phambili. Lenza itayile ezibolile ni gijimisa igama lenkolo. Osidakelwa. Ajayele ukuncenga yonke into kumele kuncenga ngoba ngigijimisa igama lenkolo nisidayisela izulu elingekho la eningalazi. Ukusitshelwa ngezulu esingalazi sixhashazwa la abantu befuna ukusichaphaza bathatha izingane zethu kungafanele. Dawudawu yamakhehla agqaza amathe la. Lento mayifa kusasa la lo mntwana salenze njani? Ngoba emncane njengaka athatha umdodovu wekhehla mayisuka lento ifa la funeka salenza njalo lo mntwana. Sokusebhudubhudu uzokuthiwa hayi umakoti ufebile. Umakoti ufebile alenzeni lekhehla? Enzeni ngale khehla? Dlala ngengane la. Dlala ngengane zabantu. Wena ungalenza nje lekhehla elingaka sidawudawu singaka sekhehla. Umduduvu. Nandizima ukhuba yamasimba lamanyana. Olandelayo ke ukukhuluma kule video ubeseveza ke ukuthi abantu abaganisa lezi zingane ezincane abazali bazo lezi zingane nabantu ababizwa ngabakhokheli. Awona lentoganiswa kwezingane ezincane ziganiswa emakhehleni. Ayikho right. Sekukhulunyiwe kakhulu ngayo. Kodwa abantu abanakele kakhulu kuleyanto okuganiswa kwezingane ezincane ezinikelwa emakhehleni kuba abazali bengane bese kuzoba ilabantu ababizwa ngabakhokheli emasontweni. Ibona abantu laba basuke benakele kakhulu. Banakele kakhulu laba bantu ufuna uqabela amangane kwethu. Bona abanikela ngezingane zabo kwezingane emakhehleni. Manje sekuqanjwa amanga uthiwa kuyashelwana. Uthiwa kuyashelwana laphayana esayidini abantu bafika bashelane beze la ngaphambi kwebandla sebethi bakhethene sebeshilena baqomana. Ayikho lonto.
phela wento engekho leyo. Labo mama ilo lamakhehla lawo asuka lapha ayokhuluma nalabo mama laba ayokhuluma nezalukwazi lezi ezibizwa ngabakhokheli. Izalukwazi lezi zihambe zokhomba ingane lapha zisabise nangeqalekiso nantontoni. Ingane 19 years ayazi lutho, isasaba nayo ukuthi hey mhlawumbe njengabesho nje bethi mowanqaba umendo walana awuphindi ugane, mowanqaba umendo wala awuphindi uthathwe ndawo. Ingane isuke isasaba lonto ke vele ingane no 19 years kusuke isayingane kwenyikade. Akuzona zonke ingane ezishesha ukuhlakanipha. Khona lezi ezinye ezibanziba amaqhalaqhala zino 15 years. Kodwa ingane ekhule ngenhlonipho kuba ingane ekhule ngenhlonipho kuba ngokubamba ubudaba ayibe iqhalaqhala no 15 years. So kube ngathi isidigidi nje siyoba no 20 years. Ngoba ikhule ekhaya ekholwayo kulona ezinika futhi uthi kunenhlonipho la ekhaya bahlonipha wonke umuntu. Kahle kahle umuma wentombazane eseyiphoqelela ukuthi iyogana ikhehla iyogana umuntu ongayithatha usuke engasayihloniphi yena uyena kuphela osuke sebheke inhlonipho iqhamuke ngasenganeni ize ngakuyena. Kanti inhlonipho fanele iqhamuke indawo zonke, fanele iqhamuke enganeni iza kumzali iphinde iqhamuke kumzali yenganeni. Nomzali kumele ayihloniphe ingane yakhe. Nengane fanele ingane kuyimpoqo ukuthi fanele imhloniphe unina noyise. Kodwa naye kumele ayihloniphe futhi ingane yakhe. So kungasebona ukuyihlonipha mase uyiphoqa ukuthi ayihambe yogana nomunye umuntu. Ngoba into eyenza la amakhehla asuka lapha ayohlangana lapha ahlangane lapha akhulume wodwa ngifuna le ngane, akhulume nezalukwazi ifuna le ngane. Izalukwazi ke lezi ezibizwa ngabakhokheli noma umama labo babizwa ngamakhokheli sebeyahamba bona ke manje sebeya lapha bayo yini bayophoqa le ngane ke manje na ke bayoyisabisa. Mokwanqaba lo mendo nje mntanami ngeke uphinde ugane, ushembe uzokwenza ukuthi, ushembe uzokwenza ukuthi. Ingane ke ngoba phela ingane le isonto la ekhaya ikholele kulokho. Laba bano 30 years yini ngayiwa kulabo bano 30 years khona laba bano 30 years sibona umuntu egana nomuntu no 30 years userizini usecabanga osenemicabango eminingi. Akona amajiji lapha yana 30 years. Yini singazi sibone nje ikhehla lishada nomuntu okuthiwa 30 years umbona nawe lo muntu lo uneminyaka ecela ku40. Yini bangakhethi bona bazokhetha ingane? Ngoba phela akona amajiji lapha eParliament, akona amakhosazana lapha yana aneminyaka elako 30-35. Akona amakhosazana akona. Yini singaze sibone nje ukuthi ukhehla nanti lime nomuntu ona 35 years, lime nomuntu ocela ko 40 years. Cha, ile ingane nje under 20. Under 20 nje labo kudilwa nabo lapha. Unyaka nonyaka kudilwa no under 20 nje lapha. Bese kuthiwa kuyashelwana. Ayikho lento ukuthi kuyashelwana. Ngifuna ungiqambela amanga akushelwana. Omama labo basuke sebekhohlisa ingane bayikhohlisa bayitshena ukuthi izoba namabhati izoba nani bayikhohlisa ngeziqalekiso zakhona ukuthi uzoqaliseka uzoba ukuthi ube uzoba ukuthi ukhonjwe uNkulunkulu njengoba la ukhonjwe unyazi njengoba wena sowukhonjiwe lo baba awukhonjiwe lo baba ukhonjwe unyazi lo baba unyazi lo. Hey nini nenzani lapha eSouth Africa kahle kahle? Hawu kahle nini? Hayibo ingane ayazi lutho izosaba nayo. Akona amakhosazana no 30 years. Yini ngathathwa lamakhosazana seno 30 kuya ko 40 ukuthi kukhonjwe kuwona ukuthi akhanena nalamakhehla. Why ngathathwa wona? Uma ngase kwenzeke njengelinye ilanga kusuka inkosana eno 20 years ijaye ngeke bomama nawe sengicabanga ukuthatha kulonyaka ifanele ukhomba inkosazana eno 35 years ina 20 yona. Bayakwamukela lokho. Wona lamakhehla lawa ayokwamukela yini uma kusuka inkosana no 20 years iyokhomba inkosazana no 35 years ithi ifuna ukuthatha yona? Bayakwamukela lokho. Namba yokuqala bathi hayi ngeke kufanele uvuse umuzi nomuntu omdala nawe. Umuphi umuzi wakhe nengane no 19 years no 20 years? Engane na 19 years wena una 60 years. Umuphi umuzi wakhe naleyo ngane? Wakamuphi umuzi nengane na eno 19 wena una 60, nengane na 20 wena una 60, nengane na 25 wena una 60. Wakamuphi umuzi?
emuphi umuzi wakhe lapho emzini abantu bafuna ukungitshela kukhona isigaba la kuhamba khona kufike la ekuthenini ubaba nomama babe nenkulumo mpikiswana ngekhaya labo ngumuzi wabo bawakhaya mhlawumbe umama la kufanele khona umama naye abheja amehla abebovu athi awungeke baba kuse kwenzeke lokho la emzini wakhe ingane na-19 years kumuntu ona-60 years embiza ngobaba embiza ngomkhulu izombhekisa ithini ubaba nje methathe umuntu oyingane nginawe kufanele yini ngimbize mina ngokuthi ubaba lo muntu ngoba phela kusho ukuthi lo muntu useyingane nangu mina njengoba ekwazi ukuyothatha ingane naye ingane engazalwa yimina ubaba mekwazi ukuyothatha ingane engingayizala mina akwazi ukuyothatha ingane engangengane yami ayenze unkosikazi wakhe kusho ukuthi yena usengangengane yami kahle kahle ubaba kusho ukuthi akusafanele ngimbize ngubaba sekufanele ngimbize ngoJames njengobizwa ngumzukulu wakhe ngoJames nezingane zamfazi bane zithi Uncle James kuba ngabe sambiza ngomkhulu zithi Uncle James awucabange nje mhlambe ngina 45 years indodakazi yami ina 20 mhlambe na 22 years iyokhonjwa yikhehla iyokhonjwa umuntu oneminyaka mhlambe u60 iyokhonjwa umuntu oneminyaka u60 uthi ufuna ukushada naye ndodakazi yami ina 45 mina ndodakazi yami na 22 years umkhwenyana una 60 mase kuthiwa labantu baxabeneke sexabeneke undodakazi nomkhwenyana wakhe sebeyabuya ke bazofuna iziyalo uzozifuna kubani nomkhulu iziyalo uzofuna iziyalo kimi ngingane kunaye ngingane angayizala phela fanele abuye eze kumkho wakhe manje azokhuluma nomkho wakhe azokhuluma ngeziyalo uza kimi uza umuntu ona 40 years yena na 60 years uza umuntu mina njengoba yena na 40 years fanele ngithini mangikhuluma naye fa ngithi indodana ngoba phela umkhwenyana wengane yamfana nendodana fa ngithi indodana mina mase ngikhuluma naye fanele ngithi indodana indodana sokhuluma nondodakazi ishekhehlene na 60 years ngithi indodana khona izinto abaphethe fanele kuyisibheke ngamanye amehlo nawo lamakhehla kunezinye izinto ekufanele azibheke akubuka umuntu uthi njengoba sengingaka nje angisehlisi nisithunzi sami mina ngokuthi ke ngithathe ingane na 19 years ngithi ngiyoyenza unkosikazi wami njengoba sengingaka ngiyezwa kulekhana ekhala la kuthiwa hayi amakhehla lawa adlala ngezingane ahlala komhlanga ahlala kokubi adlala ngezingane lawa amakhehla lawa ya nawo udodi nje awana direction uthola ukuthi iphuphu zeza amakhehla ezazi zaba nemali zizowaka izingane zethu ngeimali zipho kuphuphu nje nalawa amakhehla lawa nemali nawo adlala ngezingane ungalala kanjani ngane ngangomzukulu wakho kusho ukuthi ukamzukulu wakho ungalala naye musa nomzukulu wakho kusho ukuthi ungalala naye mawulala nengane ngomzukulu wakho uyenza unkosikazi wakho uyenza intombi yakhe ingane ngomzukulu wakho sikubheda Kuthe kusenjalo kwaba nobaba naye ubeka umbono wakhe ukuthi uzizwa kanjani ngalolu daba. Uthi aka-understand ukuthi kungani abantu bekhuluma ukuthi lento yenziwa amakhehla asonda kaShembe. Kodwa bayathula uma ukuthi lento yenziwa obhuti abadala abathandana nezingane ezisafunda okuwesi laba abantu bayimithisa lezi ngane ebese bayayishiya. Yazi khona into ebengithi angizokuphawula ngayo ngoba ithinta inkolo angize ngathanda ukuphawula ngento ethinta inkolo. Kodwa sengibona ukuthi hayi ake ngiphawule namje. Khona indaba nje trendayo yamakhehla akwaShembe kuthiwa athatha izingane ezincane ayayilobola azenza abafazi. Musu uyilala ngendlela etrenda ngayo bathi ke abantu imbi leyo nto bayayigxeka kakhulu. Kodwa ke angaze ngimbabona abantu bekhuluma ngabantu abajola nezingane zesikole abasebenzayo umuntu azayimithisa ingane ajike ayilahle umfundi. Angazi noma mhlawumbe lokho ikhona okungconywana yini ngoba uma ungaposta nje uposte ngezinga eliphezulu lezingane zethu ezizalela emakhaya angiyiboni lawo mavideo ukuthi angatrenda azafika leli zinga okutrenda ngawo amakhehla la akwaShembe kuthiwa alobola izingane ezincane ayayikhetha ayilobola zakhela imizi.
futhi mina ngiyasala ukuthi kwenziwa yini abantu bengeze bangagxeka ukuthi izingane zabo zizalele emakhaya futhi nomama bazo babeyizalele emakhaya. Kufike kube u-auntie uzalele ekhaya wazala izingane okhazini bami nabo wabazalele ekhaya nabo okhazini nabo sebeze bazalele ekhaya sekuzokwazi izizukulwane esithathu sisalelwa ekhaya. Kodwa angaze ngwabona amavideo atrendayo agxeka ukuyiphatha mhlambe kwabantu abethu noma kwabafana abamithisa izingane zabantu beyilahle, kobhuti abasebenzayo abamithisa izingane beyilahle, kwawo amantombazane qobo azalele ekhaya. Angaze ngabona amavideo anjalo agxekayo, kodwa ngibona kugxekwa kakhulu lapha nanokuthi leli gama ukuthiwa balobola izingane, amakhehla athatha izingane ezincane. Uma usuthi uyasondela badala laba bantu ngoba eSouth Africa mina ngazi ukuthi umuntu omdala umuntu ona 18 kuyaphezulu. It is exactly ke lento eyenzaka lapha. Ngibona ukuthi kuthathwa ingane encane ngempela o 14 years, o 13 years, o 15 years, o 16 years. Ngibona ngathi mina bakhulile abantu futhi banezinqumo bangayithatha. Nanokuthi ke bangayikhulumela la mantombazana asho ukuthi lento eyenziwa kithi asiyithandi. Mhlawumbe umphakathi usungaqala ke uposteke ucommente uwatrendise lawo mavideo mazithi ingane nakho siganiswa singathandi, nakho siqokelwa abantu singabafuni, nakho senziswa into ngempoqo. Useyangena ku-SAPS lapho ke aseyangena mhlawumbe nezinkantolo ziyangenelela lapho, mhlawumbe nezintatheli ziyangenelela ziya interview lezo ngane itholakala ukuthi kanti lento yenzeka kanjani. Manje nongena information egcwele simthola naye sephawula ngalokho. Angisayidi angilona iNazaretha, kodwa ngibona ngathi kukhona nokuxambukela kokuthi inkolo le yabantu abamnyama, inkolo le isihamba nangobuhlanga ngoba umuntu ogxeka laphana umuntu ongakhonzi khona. Imvamisa kuba njalo kuya kusuka umuntu wakwelinye ibandla ayogxeka abanye abantu indlela abakhonza ngayo, not ngoba izingenzeki yini inkinga emabandleni abo, kodwa sekukhona nalokho ukuthi engathi sekuhlambalaza. Uyabona kukhona ukuphawula ngoba ngokwakhe ukuthi cha ubona into ethize laphana ayihambi kahle, kodwa futhi uma ungakazi ukhulume nontombazana interview noma akuhlebela akutshela ukuthi nakho ngiyoganiswa ngingathandi, sonke laphana siganiswa nje asithandi. Ngicabanga ukuthi amantombazana akhulela khona lapha ebandleni ena 1 ena 5 ena 10 years ena 15 years ayayazi inqubo yaleli abandla angena ngoba ethanda. Kunezigaba ngezigaba kuleli asonto la uhamba khona uze uthi uyayinikela uze uyopapatisa uzotshelwa imithetho yakhona yonke ma une option yokuthi wena uthandi uyaphuma. And bafundile labo sisayo mhlawumbe ukuthi kuthathwa nje umuntu ongafundile, bafundile bano matric, abanye bakuyimavasithi, abanye bangodokotela. Khona nje ngibona indaba nje kuthiwa khona udokotela othi uyintombi into uthi ubonga uShembe, ubonga uNyazi ukuthi useze wa graduate waba udokotela elokhu eyitshitshi. Ngicabanga ukuthi umuntu okanjalo ngeke usho ukuthi mase kuthiwa usefika esigabeni sokuthi usekhetha noma useyakhethwa bese kuthiwa lowo muntu lowo uyogana ikhehla, umuntu osekulesi yasigaba akuso sobudokotela sakwa medicine. Manje bengithi ke mina mhlawumbe siyoqala ukuphawula, mina ngoqala ukuphawula ngigxeke ma kukhona intombazana ethi nakho ngiganiswa ngenkani, noma mhlawumbe igrouphana yamantombazana ethi nakho siganiswa ngenkani lapha asithandi. Hayi ke sengaphawula ngixeke mina, kodwa ma bese kusekuhle phela leli khehle nelishoyo lithi lobola ingane nale ngane nabo abazali ba inobaba inomama, not ngoba izingane bezikha nje sihlahleni njengamagwava izinabazali lezingane kuyaxoxa ukuthi cha kuzokwenzeka kanje bese kuyavunyelwana. Maye ngakasho untombazana ukuthi uyahlukunyezwa uganisa umuntu angamthandi, angiboni singena kuphi. Ngicabanga ukuthi aseke siyibuke nale yezingane zethu ezizalela emakhaya kunalezi izingane eseziqoqwa ke yiwo lawo makhehla ezithathe ezilobole zakhela imizi, ngoba nalokhu kumithisa noma ngaba ulona ikhehla nalokhu kumithisa ingane yabantu incane junga yilobole uyishiya ekhaya, nakho kuyadinga ufakelwe izibuko kukhulunywe mhlawumbe esigabeni noma ezingeni leli okukhulunywa ngawo ngamakhehla la akwaShembe wara. Kodwa mangakabe bikho umuntu wakwaShembe emantombazana akhona okhalayo
ofaka isikhalazo emaphoyiseni kuma-social worker nakama-psychologist nobani ukuthi cha asisaphathekile kahle laphana siyahlukumezeka sesingangena-ke thina siwumphakathi-ke esingakhonzi khona ukuthi cha kugangelwane ngey'ngane kodwa iy'ngane mayiqashiya isina kanjeyana zijabulela umendo sengubani mina ngumaphathani sengathi kugangwa ngayo leya ntombazane ithula ithini ingane ena-18 ena-19 ena-20 ena-21 ena-25 iyoganiswa ikhehla ayikhulumi ngani ukuthi angifuni iningi phela indlela zokukhuluma bakhona Facebook bakhona TikTok bakhona WhatsApp ingabhala nje isho ukuthi cha nakho khona nengcingi ukuthi ifone amaphoyisa nakho siganiswa singathandi kodwa mangabe bikho kanjena nje ake sehlise bakithi ukugxeka ngoba sigxeka inkolo ethile ngoba most abantu abagxekayo bakhonza kwamanye ababandla bese bayagxeka mhlawumbe ke kusuka oyedwa khona eNazaretha athi cha lento yenziwa lapha siyithanda manje makwenziwa abantu abakhonza lapha bekwenza bebodwa beganiselana bebodwa beganana bebodwa bekhethana bebodwa belobolana bebodwa ngiyini mina engikhonza kwelinye ibandla engingafika ngizogxeka into abakwenzayo kurongi na anganda mangazwakala yini mase ngeqisile ukukhuluma kodwa bengithi nje cha le yanto ifuna kube khona i-complaint eqhamuka kuba bayoshada ngoba mhlawumbe nayo lengane njoba isiyoshada ikhehla nomama wayo naye wayeshada ikhehla yabona kuhle nobaba lona uyazi ukuthi ingane vele kuyashadwana laphana usiko lakhona inqubo yakhona thina nje siseceleni vele sobuka ngalawo mehlo okugxeka ngoba uyabona umunye upostela ukuthi ibandla lihlambalazeke lihuduleke phansi uyalwa ngamanye amazwi uyagxeka kodwa ke angikho lapho bengithi ke kodwa singavamisa ukungena kakhulu entweni engasidingi ungamlamleli umuntu ongakacela ukulanyulelwa futhi ungangeneleli kanti mina ngihappy awukwazi ukungihlukanisa nekhehla lami ngibe ngihappy ngoba phela bakhulile laba bantu nama ngikuthiwa namhlanje ngikanwa isalukazi sithandwa yimi isalukazi ngiyasithanda ningangitsheli ngaso ubese bekumbono wakhe ubaba uzovela kule video elandelayo ukuthi angazizwa kanjani mangathiwa eyakhe ingane evelelwe lesimo. Uyabona leyo ukuthi ingane zishadiswe namakhehla lento ifuna ngathi singayibheka ngendlela ehlukahlukene sibhekisise uyibhekisise ubuke ukuthi ngabe ubaba wayo ngempela yini lo ovumela ingane yakhe ukuthi ihambe iyogana umuntu ongangaye noma ongaphezulu ngisho kwakhe angikholwa mina ukuthi ukhona ubaba wangempela ophilile nakahle ekhanda ongesona isikhohlakali ongavuma ingane yakhe ihambe iyogana umduduvu wekhehla eselingahlala mhlawumbe iminyaka ewu3 life angicabanga ukuthi khona ubaba ohlakaniphile nobaba wangempela ongavuma ingane yakhe eyithanda ihambe yokwenza lo yadodi lo abantu besifazane abanokuthi mabenze into becabangela indlala abantu besifazane banesibindi benza noma yini mabefuna imali angicabanga ukuthi khona indoda engenza leyo nto leyo ubaba weingane ongenza leyo nto leyo mina njengoba ngikhona nje angeke ukuthi sengabona ingane engishiya ngeminyaka ewu25 noma ngishiya ngeminyaka ewu20 bese ngizobona umfazi kuleyo ngane leyo ingane engangengane yami ngane entombazane endala eneminyaka ewu21 angeke ngize ngidlalele enganeni eneminyaka ewu21 ngithi ngizoyithatha ngithi sengizothi mangiyibuka ngibuka intombi noma ngibuka umfazi enganeni engangengane yami angeke ngize ngiyenze leyo nto ingane engangengane yami intombazane nginyanya ngisho ngayazi ukuthi eyapi uma ngabe ngiyibona igqoke esaheha abafana ngiyayinyanya kodwa mangiyibona inhle igqoke kahle ihlonipha kahle ngiyaye ngithi ngizela insizwa ngiyaye ngidlalise ngokuthi ngizela insizwa angisho ukuthi kube umakoti wami ngiyaye ngithi ngizela insizwa noma ngingasho abafana bazalwa yimi kodwa ngisuke ngisho abafana abakhona endaweni yangakithi ukuthi ngiyafisa ngathi ingaqoma endaweni yangakithi ngenxa yobuhle nokuzotha kwayo hayi ukuthi ngihalela ukuthi isingakhana mina yami ingane mengayenza leyo nto leyo kuthiwa isiyoqoma ikhehla mina ngayenza iplan ukuthi ngiyisize ingenzeki leyo nto leyo ngeke ngize ngivume ngakwazi ukwenza iplan izelwe isesiswini yaze yazalwa ngenza iplan yakhula ngayikhulisa ngakwazi ukwenza iplan ngayipha ukudla ngayipha yonke into ngayikhulisa yaze yakhula yandala yangaka angeke ke bese ngizohluleka ukuthi ngenza iplan manje ukuthi iphume kulo yadodi noma ngisho yona ukuthi yamthanda angeke ngize ngihlule ukwenza iplan ukuthi ingenzeki leyo nto leyo liyashona phela ilanga belala abantu ngeke ngize ngihlule ukwenza iplan noma yona ingama entabeni ithi ngiyamthanda kwasha kwacima ikwazi kwenzeka lento leyo
ingane yami kufanele ukuthi ngivikele ngeke ngize ngivumele ingane yami ukuthi yenze la masimba lapho mangabe kukhona into eniyenzayo madoda engekho right kufanele ukuthi sikhulume ngayo sinitshele ukuthi lento lena ayikho right lento ibulala isizwe lento yebo kona ningaqhakambisa ukuthi ziyagana ini ngeke ungitshele ukuthi wena ungathi umdala ungaka ayikho ingane eyitshitshi owake walala nayo kusukela umfana walala nayo emva lapho wangayilobola njengoba usuqala usugijimisa ukuthi manje usulobola amatshitshi manje lawa naseqaleni wawumosa kuqaleni ngekhathi usakhulu uneminyaka engo17 uze uyofika ko30 laba umabosa eqaleni kwangezona ningane zabantu lezo uthini ngabo bona ngoba akubona bonke abantu abangamatshitshi okwazile ukuthi ugcine usushade nabo namhlanje ungathi uneminyaka o45 uneminyaka o45 ubona ingane eneminyaka o20 uyibona njengomfazi ingane eneminyaka o20 ukhohlakala lokho nani niyakhuluma edimilini nikhuluma ngayo yonke into eniyibona engazi ukuthi ayikho right nize nikhiphe inhlamba ngoba nakho udoti wenziwa yini wenziwa abanye bini nithule ngalokho ntithu kodwa niyabona udoti ngoba nani nifuna ukwenza akekho ubaba ophilile ekhaya ekhanda ongavumela ingane yakhe igile la masimba lawa igile la amanyala lawa yenze le yamkhuba leya yokuthi organic ngeke ayikwazi ukwenzeka le nto mina yamngane ngeke liyashona ilanga mina ngayenza iplan ngivikele iphumele lento ngithule ngithi du kokhala kwesikhashana nayo imikhali yokhala kwesikhashana kodwa mina nje bengiyazi ukuthi ngiyayisiza lento le eyenzekayo kusasa lezi ingane ezothuka ibizwe ngabo wonke amagama zibizwe ngeyifebe ibizwe ngani ngoba amadala labantu ayikho indaba yalabantu ekuthiwa ziyabagana ayikho indaba yalento izofika lapha ingane ibe nesizungu isikhathi izofika lapha ibe nesizungu esixakile thatha ingane encane neminyaka ewu18 uthi uyogana ilama kunabafazi abawu3 abawu2 phambili kwayibona sebevele sebebhorekile kwayibona bangasaneli kwayibona bebadala ke bona kangakanani ingane lezi ashiselwa igazi ngifuna ingane zethu ihambe ziyofeba lapha ingane zethu ibizwa ngawo wonke amagama lapha ngoba phela kuzophoqa ukuthi ayitholi ishende lapha izolenelisa hayi lo mkhufefe mina yami ngane ngeke iziziye lapha ngeke liyashona ilanga ukushona kwelanga ngiyayenza iplan ngivuke kusengithulele njengabo bonke abantu ngeke ngize ngivumele udoti lo iMost ke Paul libisithi kwaShembe abayishadisa ingane engaphansi kwa18 years okushuthi umuntu usuke semdala mayisedlula u18 bengichaza mase ngikhuluma ngamakhehla kaShembe alobola ingane nenze ngathi manje intembi nenze ngathi ongalotsholanga kaShembe ke mhlambe has something beautiful enimbekele yona a stable relationship where the father is going to be present until the end of life baningi abantu abangasondi. In fact, 80% of the South African children are growing up without the presence of their fathers. Out of that 80%, 50% of the very same children that are growing up without the presence of their fathers, even their mothers are not there. It's the grannies that are raising those children. And so it makes no difference. The life outside of Ushembe is not as beautiful as you want to paint it. It's not beautiful at all. And it's not like labantu zingane. KwaShembe ashadisa umuntu under 18 and abaphoqwa mabeshada. Ingane sukuyivumele ukuthi yona iyamthanda lo mntwana. And ayibanjwa. Basuke bazana before they present their relationship and make it official. They have a conversation that they are deciding to marry each other. They are deciding to make their relationship official. It's the very same, it's your daughter that will be telling you that ukhethwe yimi baba. Ungaze uphinde ngejwabu phansi ukhiphe ulose lidlosho bishobi. It won't change the fact that there is nothing you can do about everything enza kaShembe. Ngisho ungayizonda kangakanani and make 100 videos ngosuku, it won't change anything. And akusiyo lento oyicabangayo, akusiyo lento ocabanga ukuthi uyazi awazi lutho ngoShembe. Hlobo, that's why you made this video. And buyitshe ushayile. When women will tell you that you are doing a good thing to stand up for women, yet you are not standing up for women.
Out of a number of women that do not go to Washembe, how many of them are raising their children with the fathers of those children? Only 20% abaye kodwa Washembe. Now the question is, what difference does it make? Why do you think that the outside world is better than Ushembe? No, Shembe. It's not. Leampilo provides stability. It has always been like that. Women date above their status, and there is a reason for that. It's because of their nature. Women are hypergamous naturally. Hence, they date above their status. And there is nothing you can do about that. That's one thing I love the most. Kuze usho nina, Bogodo, need women mature faster than amadoda. Who are they maturing for? Because it's definitely not their peers. And why do women actually boast about maturing faster than amadoda? It's because it gives them the opportunity to date above their status, which is exactly what they want. Women feel that they are older than their peers. It's just naturally like that. It's not real cows. It's the man's stability. Undanga yakhe has not achieved anything. I-age yakhe siyamvumela ukuthi angajola. In nature isifikile taking its course. Uyajola noma uyathanda noma usefuna ukugana. Untanga has not achieved anything. Akanazi inkomo ubuhle bakhe untanga akabuvezi akakabi nabo abukafiki ngoba inkomo azikho. Money, power, influence. Iglama khehla. That woman always brag about. The very same women who brag about the fact that they mature faster than amadoda, namhlanje nina futhi niyabakhulumela nithi wrong ukuthi baqoma abantu abadala. So how do you expect women to practice their nature? Because it just happens naturally. But I will never make sense. And you won't achieve anything for posting this video. Abaphoqa. They are already dating before they even present their relationship and make it official.